Ngoma ye mama, hey madodi yakithi, wololo. Sibhakale la. Ngehlala ningashisi ilanga ningajoli. Kana ayo. Siyajola thina. Sishisa nje ukuthi nje mhlawumbe sama manje. Kodwa-ke mina, ngoba-ke mina vele sekhona esengiyifunayo ingane mfethu, and mfethu uma ngingathola amagama nje ngizowasho, ngizoyithola le ngane mfethu. Wasigcina uyithole leyo uyifuni. Eish, eish, Kwahamba nje. Eish. Asiyeke leyo nto yami. Hawu, umphathi wamagwababa le yakwami ngiyayazi. Umagwababa. Hawu, ngafaka faka nje nobhekcelo bhekcelo isibhonyelo. Bhonyelo lo mjita lo, ngisibhonyelo. Musikhuluma njalo mshana lo. Bethi lo mjita angeke, hayi. Hayi, yini? Yini manje? Umbuka kangaka umjita, yini, usugay yini? Hayi bafethu. Edala ebekusona. Hayi bafethu, ebusuku lo mfethu lo ngibambe ukuqhungisha lo mama lo ngiphuca ifoni nesigqoko lo. Uye lo, usangena nje. Uye lo. Ah, kalando mfethu. Hawu. Yowe. Yowe ne. Lithi la mana ayidomi ne. Uwe lo bamba amajita ami. Eh? Uwe lo bamba umjita wami. Ya. Hey majita. Hawu hawu hawu. Abathi Ngisabawe ne. Ngisaba. Hayibo mangandawo. Ubuloyi. Hawu ngiyixolisa mfethu, iphutha lami. Baleka futhi la. Baleka. Hawu ngiyixolisa bhuti. Ngiyixolisa. Hawu ngiyixolisa. Hayi bo. What you want? Oh, wait. Senguye. Sathomisa yini? Asenguye. Ayikho indaba yenu. Ngiyole la wena uyabaleka. Inkosi namuntu. Oh wena ushiya mina nengozi. Bese uzobaleka nathi. Kanti bese nijahelana. Shuthi naso zojika. Lo muntu ngiyabaleka. Angazi ungibamba kanjani, angibaleki balekile. Damn it. Amashi. Ayikompolile mfowethu. Ayinqoke ukusiza ngento ebefunayo. Ngento befunayo ukusiza ngathi. Serious. Serious. Kanjani? Kanjani? Ngibhala phansi amagama washo. Ungangibhaleli into ebhedayo ngoba nawe uyitholanga le uyifuna. Ngibhale into ekhona. Ngiyakuthembisa mfowethu. Asehleke sekini. Ngishiyile bastard. Ngiyokhokhela ke mfowethu. Malini? R10. I hope izosebenza ke le nto le. Angaqishe ngangishayisa. Mali iza kuqala mfowethu. Ngiyathemba. Iyo le. Yeah. Uzosebenza. Ngithemba mina. Uzosebenza. Hayi sebenza phela, ngeke isebenze uma uzoyigoqa nje, faka engqondweni, faka engqondweni. Ifake ingqondweni. Yeah, faka engqondweni. Sesengqondweni ke manje. Ngiyamthola lo mntwana. Yabhayiza le. Nayile kahle. Sawubona ntokazi. Ngisacela ukukhuluma nawe. Yeah. Yazi ngithe uma ngikubona lapha mfethu, inhliziyo yami yabhakuza ngamandla. Inhliziyo yami ivele ishaye ngamandla njalo uma ngikubona. Hawu ngempela. Ngiqinisile nkosazana. Nomama useyangithethisa ekhaya futhi iy'qopho zipha mahhala ngabe ngithola unkosikazi. Hey, kunzima. Ya, hayi. Thanda ukwenzani nge-spare time sakho? Mina ngithanda ukudlala netball. Ha? Serious netball? Eh nami ngiyayithanda i-netball. Ngempela, songitshela umdlalo eyi-one. Umdlalo we-netball? Yini? Kunenkinga la sis. Ngani manje? Lana kubhalwe ukuthi ngizokubuza ukuthi uthandani. Kanti Akubhalanga ukuthi umdlali. Hayi bo wena uhlanganisa ufundele ephepheni nesibindi bophiki. Sales izosebenza lento. Lashisa lelanga. Hey. Sisi ubukovitshini. Uma ungaphuza noma yikhukha. Ngiyashisa. Ngathi ngafika umuntu angilenza ngakithi. Njengoba namhlanje bangishaya uNkulunkulu. Hawu. Wena ubuya emakhaya unamali. Uthi uyabheda, futhi usabheda okwamanje. Bakunikani nje umphawu. Futhi ngishaya endlini emfako. Soze so nje phela nje emakhaya unganalutho. Wazi bani igoli wena? Wena ufuna baye. Mina egoli ngize ngineplan wena ufunani egoli? Ayakwami. Ah, hey. Hey, nama snacks. Kwenzakalani bafethu? Ngifileka mfethu. Mfethu. Kanti mfethu zohlala nathi la ngeke usiphe ama-snacks. Uyazi ukuthi ubenzani last time ngibapha amafoni. Hayi mina akangingeni. Wakizwe ngiyazi nami nakhani ngiyibuyele eGoli mfethu angazi lutho. Kodwa isiZulu sithi isihamba nelilodwa lwabonisa wonke. Yebo. Mina ke Mina ngizodla wena unambise wena ugwini. Ngale ne 3 2 1. Ngena pha amazambane la. Ngeke ngigwenye mina. Good. Saza phela mfethu ama snacks usincishe. Mfethu nofunda ukuyithengela wena last time ngathi mangithengela nangenzela inyongo. Ngangenzela inyongo. Hayi mfethu izabe sayenziwe benzani. Hayi man. Hawu. Kanti nesipho ucabangani ikhanda vele. Kuyaphila lokho. Sengaze phambi kwethu. Mfethu efana yahlanya ekhanda. Ah. Sa. Chitha ama snacks ami mfethu. Hayi ungadla phambi kwethu. Hawu. Hawu. Bangiluma. Hayi nonodlame-ke nawe ndoda manje. Olanyunya kwethu. Songazoqhuma ama snacks. Ayasami. Uyaphapha. Hayi. Ngambani vele. Ha. Anginencengi mina bafana. Siyafaka lezi. Awangizahlanye. Hawu. Qala ngendlela elebhedayo, sibheda umnandi. Angi. No, asala. Ayi lutho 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 lutho. Usithini ke phela? Hayi nabafana. Hayi, Saphila mfethu umphakathi kahle. Ngazi noma uzwile. Wenza le. Saphila mfethu amakula asiqede vele sa. Amakula. Asayabulalana. Eh, kodwa samagusto wawo lawo. Abulala abantu mfethu. Amagoslo. Wabheka wakho, ngiyazi wathi ngisho uBright wakho ngeke. Hayi mfethu awuyiso leyo nto leyo. Ngiyakutshela nje. Oh, nakakari mfethu. Eh. Oh, oh. Asihle. Ah, sathi mfethu ayikho. Ayenzi. Manje mfethu ngizofa vele. Wathi ngekho na? Ngizofa vele. We. Hayi angisazi, angisazi. Ngizofa. Hayi. Angisazi. Hayi angisazi. Kana. Ngizofa vele. Mhlawumbe angisazi nayi. Angazi hayi. Manje lento ithatha isikhathi esingakanani? Ungavele ufe manje mfowethu awazi. Asambe esibhedlela mfowethu manje. Hayi. Hamba hamba ngifuna ukuyicabanga. Hey, uyakubona mfowethu, hey. Ngiyowakaka mina ngiyowakaka.